Qhawekazi, Spanish sinye. Hayi kazi isipane sinya sisekho kazi. Yabe ngisokugcina nje lesesinaso. Hayi bokazi, usho ukuthini manje? Ngoba lento sebambile. Ngeke size simbukele nje ubambufa yenza. Nathi singamadoda. Kodwa ngifuna sikwenze ngendlela ehlelekile. Angifuni mina ukhomiti. Yabona leli viki eliqalayo leli. Ifoni yami. Nayi tafule. Wamuhla ngako libangisephi namhlanje mntaba. Hayi safuna ukuyabona nangodadewenu lo. Umazi semna kuthi ukhona. Hawu. Akude yini kade ematshani mungabula. Kodwa sibona ematshana nodondolo kuyafana nothi indawo yodwa. Hlokweni igodi nje kuphela. Indawo ongayihamba nangenyawo le. Ingani ke ehlalele ukungakho wena ukhona la eduzane. Lalela ke dade ke lezo impendulo akunazo uzoyiphendulela yena masefika. Sengihambile ngiyabuya. All right ungikhonzele qodi. Scarface. Yeah. So he was there. Baba. Umgcinele lo Thobani. Hey. Umantola, sekuneyinsuku mina ngimgcinile lo mfana. Ngoba nosuku lezolo liphelile ngaze ngimbona. Kahle kahle uThobani akahlalisekile nje la ekhaya. Ufika ngoba esezodla ukudla kwami. Ahamba. Yazi baba, usuku lonke nje la izolo, belokho eyivalele endlini. Akaze nje iphume. Lokho eyivalele nje. Yazi ungcono wena ngoba uyambona. Mina shuthi uyangicashela. Uthi akasenazo vele izifo zeni lezi. Uthi indlele ephathayo le mase ufuna ukumnesha stress. Uthi asephethwe yiso. Yazi ukuthini umuntu? Lo mntwana lo ngeke yaza khulume nami. Kunalokho ngavele ngidelele nje. Yazi Mantuli into ungayi-understand lawa. Nakho ufuna ukwazi mama, usemncane lo mfana. Yabo? Usazokhula abe indoda. Ungayithathi ngenhliziyo yonke into ayishoyo. Ngoba kusasa la mase senkingeni uzobuya futhi eze kuwena njengomzali wakhe azocela usizo. Uyayibona leyo nto mntawethu? Ngiyakuzwa mntwana. Kodwa ngicela ungisize ngakho mina kukodwa. Ukuthi uhlale nalengane phansi, nikhulume njengamadoda. Mhlawumbe nakhona azokutshela khona. Hayi, ngiyakuzwa lokho mntawethu. Uzokwenza njengokusho nje. Sura Sem. Boza yami. Sithanda. Babe. Yazi phela bengicabanga ukuthi umuntu ephuma ukuyobheka amatoho. Ha. Bawusukubeka kanje nani ngikhona mina 24 hours. Ngikhonela ukubheka nje. Hayibo. Manje mangidinga something mina vele ngizolokho ngikhothama kuwena. Hayibo kahle. Hayi Sithando musukuyibeka kanjalo. Wawusuyibeka kabuhlungu kanje. Angani fridge igcwele. Ngabona ukuthi uyadlala. Yindli right. Ushoda ngani? Hayi. Makwenzeka la uthi phazi inyami nozosala ngibe yini? Ngoba phela anginayo ngisho license ngisho umetric lo. Hayi kahle bo. Usudlala ngamsemo. Sithando musukukhala. Angeze ukufa manje ngamanje. Yinsimbi kayigobi mina. Igobe diamond ngisazophila. Hayibo. Phela impilo ayikho guaranteed. Kodwa ke kungcono ngoba ukhona utho uzongisiza phela ngama CV. Sekwenziwa lawo isimanje. Hayibo. Awukahle. Kanti userious nona lento ishoyo? Serious. Hayi ke ake siphume ke thina osema kulento yakho. Ngithi ake ngikuxoxele into ebikade isedrobheni namhlanje. Bengilandelwa izihlwele zabantu. Izizwa ubisi lwento enguliphethe. Awuzwa lutho nje? Nakho ke? Ya Sam. Sifazana.
Baba. Ngiyazi ngisona phambi kwamehlakho. Kuningi ngikwenzile okungekuhle kanti futhi okungafanele. Kodwa impilo yona engikhonele kwenzeni yonke into engiyenzile. Angizami khona ukubalekisa ukona kwami baba. Kodwa ngikuxoxa phambi kobuso bakho. Ngoba ngitshengisa ukuyithoba kanti ungitshengise indlela okumele ngiyihambe. Phinde ungiphe namandla. Hey mngani engasemuhle umfana kanje etheksini uNkulunkulu emkhulu ongakwazi ukuyibamba. Hey cishe ngaqoba mngani. Hayi kwenza njani mngani? Uyakhala Kwenza njani ukhalalani? Indaba mngani. Mngani Cabanga yonke into empilweni yami. Konke lokhu kwenzakalayo. Mngani. Kahle ukuba njena yazi uyelimaza mawunjena. Wena mngani ngiya-understand into inkinga yakho Ubhorekile mngane. You need a man in your life wena. Yeah. Hayibo. Wena nje yodwa into eyicabangayo. Indoda nje. Yingakho ningazwani nje nomthiyana. Ngoba wena uvele uyicabangela izinto zakho nje ngathi shu. Usakhuluma ngaloyo ke. Livele ibhobe esilakini. Yazi angifuna izindaba zesikhoda loyo. Yazi mengamthola nje phela. Ngavele ngibuthi nje grrr. Yababi ngane yake Yini pho ngathanda uphuza nje? Nibuthatha utshwala sikwile okudala. Ukeli. Ungaphika no Sane thina singamajiva osazi abantu abazabantu. Abantu abenza izinto zenzeke girl. Ngeke ngoba nakho urama phikethe asingabudlodlozi bese siyabiyeka. Amanzi yazi kodwa okuyabonakala nje la ekhaya ukuthi ibhube selihlala lodwa. Kufanele ke ngimuve in. Nayiklasi. Yeah, a month or two. Yabona. Engine ke sivavavuma nje lento. Yeah. Idinga isana touch. Hey. Hayibo okahle mfethu. Before uhambe, ukutshela into bese unomfana ezofuna la? Awusho. Usho ukhohliwe. Kodwa bethana nani kahle kuba uvanzi phela. Uzwile ukuthi kunomuntu otholakala ibulewe ngale futhi kuthiwa ababulali bakhe nje bebengenazo. Lokho umthole efile ngase grounding. Kumele ninakekele kule nsuku. Zolo lokhu besibhuqwa i-HIV manje i-corona futhi nobugebengu budlangile nje. Yazi mina abantu abangiqedayo yilabo ababulala abantu besifazane bephinde bebulala izingane futhi embala. Yo, leso ke nje isihlava engingazi nokuthi sidalwa yini. Babodwa babulala abantu, bacwiza izitho zomzimba bese bafuna ukwenza imithi. Angazi nje kwenzakalani emhlabeni. Nohulumeni nje ayikho nje into eyenza uhulumeni. Lento yavela endabeni yavela emaphepheni kodwa ayikho into eyenza uhulumeni. Kodwa ke eyahulumeni ayikho into angayenze yedwa naye. Le isidinga thina njengomphakathi singenelele masivunjwe. Hayi sister ngizokubona la. Okay, ngiyahambe kahle. Uyidade lapha. Sure. Hayibo. Wena usubekwa yini futhi manje la? Ayithoba ke Yona ndlela kubengelela ichomi yomuntu wakho leyo vele. Hey, yazile anginazi isikhathi sokuchatha nje. Yini kubekela? Hayi wena, awungitshela. Ubusuzwile kodwa. Bese ngizwile. Hayibo. Indaba kaZanele nami engiphatheka. Yazi umbona nje azi ukuthi uqutha ubuthongo. Mayithi nje amavala nje amehlo. Lesibuye sonke isithombe sakhe njengoba sinjani. Phela wazisa yimina engamusa esibhedlela. And futhi ngabona ukuthi hayi la kuba kancane ebuyile. Ayona impilo injalo shame ave inzima. Kodwa ke yona mzuzu le ekumele umuntu abe strong ngayo. Kumele ube strong, ube tough, uqine. You understand? Ngoba vele impilo injalo nje. Fala uexpect okuhle, uexpect okubi. Hayi kodwa shame mina ngizomkhumbula mazethu umngani wami. Sesibangena. Ay. Kodwa phela vele nani ngama couple goals emandeni. Ubukhona ngoba wena ubusy, uhlezi ulawe impela sethu usiphazamisa.
ungicike tu ubhezi ufuna nabangani bami. Khona la ematshani yini kubekela kwala ekhaya yini ekulethela ekhaya. Ngifuna ama problems la. Ngiyakwazi wena wonakele kabi wena. Yazi usizakela unababhuti aba-hot abahle kodwa phela bengazanga ngalokho bengizobona umngani wami mina. Umngani wakho ba? Sizakele ngithiyani? Iyo. Ufuna uyibona leyo doti lo. Wonakele wayidla yonke imali yami wayiqeda athi finish. Manje yini wena uhlala khona ni kwasizakele? Eni, hey, kuphi khona? Kuleli bhube selubhuti wakhe. Soze never. Ngincike lapha engwelezane nami la ngiyipintsha ekhona. Ingolezane uzoncika kongolezane yini ekususele emandeni. Kodwa thoba kithi wena wasuswa yini khona? Yabona ke manje usuqala ukudakwa ke manje. Kuhle wena. Yazini. Ubele uhambe before kuphuma abantu bala endlini lokho imibuzo engizohluleka uyiphendula. Hayibo uyangixosha. Hamba. Awusangena esendlini masiphuza itiyana. Hamba. Ayikulungile sala. Ayisuka. Ngaziputha nje ngenzayo. Usingifanje ngakaniso. Hayibo. Kanti solala wena. Manje ngenze njani ngoba ngifuna ukukhuluma nawe nje ngenze njani? Emini ngathi uzohlala la. Owesilima wena. Kumele ngenze njani mthiyani? Ngivuke eksene intatha ngibuye umnyama. Imina phela ezophelazeka. Angicabangeli wena. Hey wena, uyayithanda lento yakho ukuthi angicabangeli wena. Futhi yona nto wami uyitshela abantu leyo. Kanti wena ungangihloniphi naSpay. Wena Spay ufuna ukuzenzela umathanda nje la kimi wena. Mana. Ngihamba ngitshela baba abantu. Ungahloniphi kanti wena ukwenze njani? Hey wena, yona ndlela yokukhuluma nami leyo manje. Wena umsebenzanyana wakho nje we-social work usuyibona ukuthi ungcono kunami wena. Yazi mthiyani mina angikwazi ukuthi umuntu onjani ungafisi ukubona umuntu wakhe ephumelela. Yini awuzethembi? Kwenze njani? Utheni? Inkinga awuzethembi. Akawul. Ya ndoda ngcono ngifike lapha kuwena ngizokuchazela kahle. Ya. Yes. Siswami. Yabani, manje siswami. Usilima mthiyani, ngithanda usilima isebenzi lento. Siswami kanjani siswami? Yawani. Bangenza abantu abadala wena, uyangizwa? Abuya ngoqala lokufela bakho wena. Fusek man. Saba manye amadoda. Ngcono ngakufika. Beyazi hade phela ngifuna efonini. Ngingatholi. Bese ngimathe ngiqagela nje uthi ukhona la. Hayi, ngasentombi. Azi nami ngisengadini ngilima. Ngabuya. Ngenza lokho engikwenza ifoni ngishiyele echarging. Ngikwenze njani? Ayisazani ke ntombi. Phela mina kade ngikufuna ecingweni ngingakutholi bese ngitshela ukuthi uyangiziba nje. Ngakuziba kanjani kodwa? Ngoba nami impela bengidinga. Ufuna ukukhuluma nawe mayelana noThobani. Hayibo. Idrama la ekhaya. Uma ngayena umphathi noma Gawula uThobani. Usenzeni kuThobani kulokho ngoba phela nami ngizela nezami inkinga nje. Nazo Thobani nje angimqondi kulezi insuku. Akakhulumi, uhleze evalele endlini, angazi kwenzakalani ngaye. Ngithi mhlawumbe wena uzongitshela ukuthi kwenzakalani ngaye. Khona. Kodwa ke akuzona indaba zami lezo. Phela nje mnezeni ispace uzokhuluma. Yazi kakade bengazi ukuthi wena uyazi ukuthi wenzana noThobani. Phela nina nje ngingabangani naye. Hayi mnike isikhathi. Uzokhuluma. Yazi nje nami lezi insuku nje yazi angazi nginezinkinga. Yazani? Nginenkinga. Hayi indaba yokuhlala futhi. Yini bese nje ngikhuluma nami. Yazi nje nginukela kabi. Izinto eziningi nje zonginukela kabi. Ngiyaphalaza ade nje nosemuke nje futhi angimzwile ngalapha ahambe khona. Hayibo. Awusho ngoba ngazi ngisikwenzakalani. Noma mhlawumbe ufuna kube khona umuntu ozokutshela. Hayibo. Hawa Angiphela mina ngiyahlela nje mina. Ngicabanga nje ukuthi kodwa ngize ngathenga ne-pregnancy test phela. Ubani watshela ukuthi ukuhlela ku100%? Leyo nto nje uwenzela nje. Wena? Hayi umuntu sezoba mamkhulu. Yini phona ba excited kangaka?
Ingoba vele lento ibhaliwe nje ukuthi nje kwenzakalani. Asikho isidingo sokuthi lokho ngikhuluma ngayo. Hawe ma, ingenzeka leyo nto le Nkosi yami uyeJesu. Ha. Yazi ukuthini? Washona ngapha ebathroom. Uyochecka. Ngifuna ukufike ngibone mina lo nto ukuthi ikhamba kanjani. Hawe ma, ngenzeka kodwa vele ngiphethe. Ngenzeka kanjalo. Hayi ke kodwa nawe ke hayi sengiyasho ukuthi bengitshelelana. Hayi. Sanibona bodade. Injani impilo sipesehle? Amahle, wathulakala ngathi kushoniwe la manje. Kunini kodwa Nkanyiso, ngithi khuluma nosisi wakho. Lesi silima yasendoda yakhe, esibi, kade sila, simshaye. Simenzeni? Uzwile. Spell right? Umthiyane la ukwenze nje. Yasile ndoda ngizobamba ngezami izandla manje. Ayimthathi notice man. Uzosiza apho udlami. Asambeni semaphoyiseni, hayi indaba yokulo. Ayisebenzi lona. Hey wena. Angisomngane wamaphoyisa mina. Ezami izimpi ngiyayibambela. Angikahleni nina probably. Lento Kuhlunile lento man. lento. Hayi ngani. Imayilana nawe kodwa isifake mina ngoba yonke lento yenzeke la emzini wami. Mina ngifuna ukwazi ukuthi udlame ezosizaphi. Uzosiza apho udlame Nkanyiso. Asambeni semaphoyiseni, sophisa lo dodi. Hayi lento eshoyo. Akho umuntu oyejele la. Nkanyiso uzoboshwa. Sale ke mina la noSiphe. Iphinde ibangela uma istress lento emakhaya. Awukahle Nkanyiso. Awuzoboniswa ingane. Uyezwa? Njengamanje ayikho nina nobabili into enizongitshela yona. Because lento kusukela eqaleni nihlulile man. Cela ningizwe nami. Cela nilinde. Ayikho into ezokuswa yona wena man. Cela nilinde sehlise umoya kuqala. Ukwenza umthiyane ekhanda lami. Uthi cela ningizwe nami. Nilinde sehlise umoya kuqala bese siphumula isinqumo. Futhi mina ozophumula isinqumo, hayi nina. Yona Thobani. Baba. Uza. Yebo time. Yilokho uzofika usixabaniso oqala. Awusiwuchayi mina. Lolo limo ogcina le kobhululo bakho. Ungangibizi ngesikhathi mina. Sizwana? Yebo ngiyaxolisa baba. Awusho kulezi insuku uhlala awutholakala umuntu asatasa ngani? Hayi akulutho olutheli mdungu, yilokhuyana nje. Thobani. Ngiyazi mina ukuthi sinongaquli ngasolinye mina nawe. Kwesinye isikhathi. Kodwa nakho kufanele ukwazi. Nguyihlo mina. Wena uyigazi lami. Ngeke nje ngize ngidideke ubona amakhona inkinga onayo. Ikuphi inkinga la kuwena? Njoba ngisho nje mdungu. Alutho olutheni amanzi amancane lawo. Angithi kodwa lokho kusho ukuthi ikhona inkinga. Ya ungasho kanjalo. Kodwa njengendoda mina manje ngisiliwa isitori sami. Wena hlala phe kodwa silungise. Hayi lento oyikhulumayo. Awama senje mdungu. Ngeke salungiseke. Nami ngikhethe ukuphila naye. Ayikho lento oyishoyo. Ayikho into engalungiseki. Thina yabona Thobani masihlangene singomntu. Ngisho ngathi inkinga inkulu kangakanani. Ngeke sisixaka. Ingankulu nje manje kodwa sizoyilungisa ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa vele kubelulo ukukhuluma umuntu ingaqondene nawe. Usuzonginyanyisa. Kanti yini wena lokho uyifihla kangaka? Ngoba phela izokuzacisa lento uzobuzacela ngoba uzobuzacela mina. Do. Thobani sacela ukushaya umoya sobe isikhuluma. Sithando sami, awukhulume nami. Kusuka bangabuhle neze namhlanje. Wenze njani? Yini? Kwenzakaleni? Cha, sithando sami, ngizwe nje indlela obupaqupaquza ngayo nangendlela obuphenduka ngayo. Wenze njani mntana umuntu? Khuluma nami. Hayi, phazamisile ngiyaxolisa. Cha, asikho nesidingo sokuthi ufanele ukuxolisa nje. Ungaxolisi sithando sami. Tshela umuntu wakho ukuthi kwenze njani. Lutho mhlawumbe ngistress lento le yokuthi ngifuna umsebenzi nje angifuni ulokhu ngibe iphasela la endlini. Umsebenzi sayikhuluma akufanele nje lokhu siphinda siyikhuluma. Wena ongakho umsebenzi ukuthi ungiqhululele izingane la endlini. Uzokwenza kanjani ke lokho usebenza?
Hayibo, angizwanga uthini? Ayikho nento okufanele uzibuze nje uphinde uyibuze isithando sami. Wena fanele ungizalele Miss South Africa onozime waqobo. Hayi uyajabula shame. Manje ubona ukuthi mina ngami sangihlala la emqashweni. Ingane yathi ibizwa ngomastende. Hayi ho. Hayi. Kanti ezemidlalo ayisezobabikho la endlini. Ngiyadlala mntana umuntu. Hayi ke kuyokusiza uthola abantu ozodlala nabo. Hayi. Ayiye. We could have been. Have you been the trumpet? I could have been the bass. Instead, we became a house, and my heart longed for a home. For a house is the base of true love, and love the base of house. Then comes the saxophones and emotions to complete this wonderful family, orchestrated by the one and only Licante, brushing it with effects and vocals of sweet melodies that touch your soul and make your screen shiver. Contemplating if you've heard one too many, then reality kicks in. Thobani. Yini? Ufunani? Hayibo bengiza kanyeni. Mpetha. Bengazi ukuthi uzofika uzongibona nsizwa. Usuka le ekhakini uzosabisa mina la kwami. Nqa uyakhanasa lo mnyekele kimi mphathi. Yo-ke mphathi. Kodwa umsebenzi engwenzayo unqolo kabi lo lwathi. Udabelwa wena manje uyakazi ngisebenza bona. Khulu umuntu ongayazi la.